Oh, hallelujah. Glory to Jesus. Jehovah maskuluma ngoJesu. Abantu bakala ukuthi siborelile. Glory to Jesus. Bakala ukuthi sinayo into esiyekwayenza. Lalela sinayo. Kodwa kunempilo engiyaziyo. Umuntu mayefa. Uyabuya. uJesu uyabuya. uJesu uyabuya. Are you ready to face God? uNkulunkulu alisikhathi edala umuntu wadala umuntu oyedwa uAdam. Hallelujah. Wonke abantu bavela kuleyo nzalo kabani kaAdam. Amen bazalwane. uAdam umele wonke umuntu osemhlabeni. Hallelujah. uAdam wenza ngane iminyaka se-Eden. Wona wangena kephi esonweni. Amen bazalwane. Shuthi wonke umuntu oyinzalo kaAdam usesonweni. Hallelujah. Wena vele uthe uzalwa vele esonweni. Hallelujah. Awukwazi ukusiyeka wena isono. Uzalelwe kuso. Hallelujah. Uzalelwe wena esonweni. Noma ungenza kahle kodwa uzalelwe esonweni. Amen bazalwane. Noma ungasiza umphakathi unikele baze bathi abantu wow ingane kaSibani ayisukeli muntu ayiqali muntu kodwa isesonweni ngoba imapelile uJesu akwazi ukususa isiqalekiso sesono besona yaphila esiphila kukaJesu. Impilo yakho ne musugebhula ngempilo yakho abasesifakweni right now bafisa 1 minute bafisa minute abasesifakweni right now abazalwane. Sizomemezela uJesu okwazi ukusiza intombazane ihlale njengentombi. Ngizomemezela ngoJesu okhipha i-appetite entombazaneni. Ngizoyithanda abafana. Ayikhiphi i-appetite. Khuluma mina ngoJesu. Ngikhuluma ngoJesu. Hallelujah. Ngithi appetite. Yohana. Hallelujah. uJesu uyakhipha. Uyakhipha. Jesus. Appetite. Yokuthanda isono uyakhipha. Uzamile ukubiyela utshwala. Ngiyakwazi ukubiyela. Khona kwazi ukuqeda i-appetite. Bathi uqalethile utshwala. Uma kulono akusakwazi ukungena. Appetite. Thanda ngoba uJesu akakubaleli ukuthi wenzeni. Uyazi wakhipha ingane. Akekho umuntu owaziyo. Kodwa yena wakubona. Amen bazalwane. Uyazi uJesu kodwa abantu abazi. Kodwa ufuna umuntu uJesu ebusuku ozovuka athi Nkosi ngikuboni. Hallelujah. Ngikubona udinga ukuhawukelwa. Athi wena isithole kiyinja eyafumana umusa. Amen bazalwane. uJesu ufuna umuntu ongasithandi isono sakhe ozothi ngikuboni. Nkosi ngihawukele. Ngizishoyile leli thempeli. Ngahamba ngenza nanoma yini. Ngahamba nanoma ikephi. Ngakhuluma noma ikanjani. Ngahlekela umzali wami. Ngenza nanoma yini endaweni. Ngathi ngiyiphethe. Ngathi Nkosi bheka ngakini Jesu kuthethelele. Ngoba yinto ethethelelwa ngale kwethuna. Akukho ukuthethelelwa ngale kwethuna. Uthembema ufa namhlanje. Uthembema ulala namhlanje ungavuki. Uthembema kusasa ungagibeli imoto. Ube kwi-accident. Uthembema. Uliqabela ithuna. Waqoba ukufa. Wavuka ngosuku lwesithathu. Amen bazalwane. Wayibonakalisa kubantu ukuthi uyaphila. Wanyuka waya ezulwini. Wathi uNkulunkulu konke ngikunikele endodaneni. Wonke umuntu ofuna uNkulunkulu
uNkulunkulu